Kodwa mnyeni wami usogqokile nje uSpider-Man wonke uqedile. So senzani ingane kanti? Siyazama la. Umuntu uyafundiswa ngeke uvele. Sizama nini ngoba udlala uyijubane nje Sibonga. Hayi ukuthi akwenzi Buka namanje. izinto zonke Uyalonkela. ziyakhulunywa. Kahle. Kodwa mina ngubaba kaSibanibani manje. Buka phela wenzani? Kodwa emzini bayangithuka. Ngubishop yimile bandleni into yokuthinta umuntu ngento ethile akuthintwa leyo. Abafundisa akakuboni njengamanje mnyeni wami. Yaziwa. Awuze Sibonga. Awuze. Hawu Nkosiyami. Ebandleni. Asilinde. Ngiyaguga manje babili manje. 1 2 3 babili ngithanda ukhisimusi. Kade sishadile ngeke Sibomana asizame kubi kanye nje mnyeni wami kubi kanye. Kubi kanye woza. Hayi! Sibomane, sifuna ukulala. Hayi, ngiyafuna phela ukulala. Sibomane. Hayi phela manje Sibomane. Asimkhumulo. Ay.